ngezwa nje nangondaba ukuthi bayatholakala bemile benalo mfana emakhoneni. Manje ingakho ngikhetha ukuthi ngimdivorce ngoba ngenzela ukuthi ngibe safety. Kanti nalo baba wengane yakhe lo baba wengane yakhe uwumuntu ongayiphethe nje kahle. Bengisathi ngisalapho bengifuna ukuchaza nti uKhuzwayo uyamsaba ubaba. Hayi ubaba akahlangani nami futhi akahlangani noKhuzwayo. Uma esuke ezile usuke ezokumntwana. Wena usukumele naye? Usukumele naye wena usuxoxana naye ubaba? Ayikho into esixoxa nobaba ukuthi nje abantu banamanga. Hayi asikhulumi nje nobaba kahle kahle. Umntwana okhuluma nobaba wakhe, mina angikhulumi nobaba. Angibeke kanje ngilami side. Ngiyamuzwa uKhuzwayo uthi ucela i-divorce. Angiqale nje la kwe-divorce. Kwe-divorce ngeke kuze kwenzeke lokho Khuzwayo. Kushaya phansi nje ngonyawo. Ngithi ngeze kwenzeke lokho. Uyabo lokho othi ufuna i-divorce, khohlwa. Nakamhlohla ngeke kuze kwenzeke. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo kubafethu kuhlezi kube intokozo siphinde sihlanganyele nani and then sikwazi ukuzwa ukuthi thina is-Black Life TV sikwazi kanjani ukuyisiza imindeni ngey'nkinga esuke ibhekene nazo, futhi with ithemba lokuthi izokwazi ukuxazululeka kube nesisombululo esiphusile esizokwenza umndeni ukuthi uthandane unomphela. Kusho ukuthi nalokho okulandelayo mengabe mekuwukhondolo kuzobe sekuyashintsha yabo ngoba phela manje sesiqala i-step esisha sokuthi sishintshe izinto ngendlela ezenzeka ngayo. Anyways, mbukeli we-Black Life TV ngivumele ngibingelele ubhuti eduze kwami, ngimamukele uhlelweni. Sawubona bhuti, unjani? Sanibonani, igama lami nguNtswempe wakaKhuzwayo. Ngishade nentombazane o-8 years. Le ntombazane iney'ngane eziwu-4. Manje inkinga yale ntombazane ikhonze kakhulu umagcino ey'nganeni zayo. Ekukhonzeni umagcino wey'nganeni zayo kungathi bayabonana nobaba lo wengane. Manje nginenkinga, ngiyayibona ukuthi mina senguwumuntu ongasaphephile kahle hle. Bengimthanda lo sisi, kungekho into engamenzeli yona, kodwa manje ngiyabona ukuthi ugxile kakhulu kubaba wengane. Yo, manje ubona ngathi uyachitha yini? Yebo, ngibona kanjalo ukuthi uyachitha ngoba ingane kancane kancane ingitshela ngobaba. Kwesinye isikhathi ichaza ukuthi bake babonane nomama. Kodwa wena umama azikho iy'nsolo nazo nihleli noba u-2 ingekho ingane? Cha, azikho iy'nsolo enginazo. Ayikho nje iy'nsolo zokuthi uyachitha? Ngimuzwe nje mhlawumbe kwesinye isikhathi encoma ethi umenzele lokhu, wamenzela lokhu, wamenzela lokhu. But wakwakhuluma naye imama walichazela ukuthi le nto ayiphathi kahle ukuthi akhulume nge-ex yakhe ebeshade nawe. Mhlawumbe siqale la, senishade isikhathi singanani? Sesishade for 8 years. Senishadile phela nalowo muntu. So iqala nini lento ukuthi ubaba kube ngathi manje usekwenza ufile uncomfortable espacini sakho? Mhlawumbe kuno-2 months. Awu, into encane kanje. So uyasaba wena? Ngiyasaba. Bazomthatha umama? Yebo, ngiyasaba. Abuyele kubaba? Yebo, ngiyasaba. Nami sengisabele nje impilo yami, sengaze ngize ngilimale. Oh, kusho ukuthi uyamsaba leya mfana? Yebo, ngiyasaba. Manje into engiyicabangayo sengicabanga ukuthi ngize ngimdivorce. Awusamthandi wena? Ngisabela impilo yami, ukumthanda ngiyamthanda kodwa ngisabela isimo sami sempilo yami. Mesingase sithole ithuba lokuthi nikhulume axolise umama niphinde nibe right, ungaba nenkinga? Ngisho ukuthi sesingakhulu sengingaba ukuthi mhlawumbe ukuthi sifikisanaphi, kodwa nje mina ngisabela impilo yami ngoba lo muntu ngazi ukuthi umuntu nje vele o-rough, ubaba lo walengane uMagcino. Yo, wena unabo abantwana naye? Cha, anginabo abantwana naye. Oh, okay. Mbukelo we-Black Life, angithandi-ke mina ukupholisa amaseko, senzeni kanje, azama ukuthola umama, simsondeze, zama ukuthola ukuthi yini emenza ukuthi ubhuti azizwe ngale ndlela azizwa ngayo. Mhlawumbe khona izinto mhlawumbe ubhuti angayichazi kahle hle, kodwa mhlawumbe umama mesesondelile eduze kwethu uzoyichaza ukuthi yini emenza ukuthi ubaba wengane abe busy naye. Even though ubhuti ebalula ukuthi yena ayikho yena into ayenzayo kodwa ile nto yenziwe ingane, but engikunosisile ukuthi uyamsaba ubaba wengane. Angabe ubaba wengane wawenzeni? Asamenze umlando.
Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Kade sifikile nje sifikile rather. What am I saying? Sibizo yena ubhutike wakwaKhuzwayo wasalibeka kudaba lakhe eThebini. Sesiyabona ukuthi asikwazi ke phela nathi ukugeqa amagula engekho umama wekhaya. Kukhulu ukuthobeka ngicela ningivumele ngibingelele ngamukela umama egcikeni. Sawubona njani? Ngiyaphila sisinjani? Wangitatazelisa nje ngiyaphila sithandwa sami. Alright. Ngi-right mama. Ngiyaphila siyabonga kakhulu. Kukhulu ukuthobeka ngicela ubingelele umbukeli we-Black Life TV. Uzosuzisho nje igama lakho nesibongo mami kuphela. Uzinhle wakwaDlamini Sibongo. Uzinhle wakwaDlamini? Yes, uzinhle wakwaDlamini Sibongo. Okay, sithandwa sami. But nangu uzinhle wakwaDlamini. Ubhuti methena nishadile. Yes, sishadile. Oh, for 8 years sindawonye naye ubhuti. So awuyena uMrs Khuzwayo? Yes, nguyena uMrs Khuzwayo. Ngibona phela uvela uthi nje wakwaDlamini. Aniyithandi lezi ibongo. Phebe kuphambuke bakithi kodwa nje ngishadile nobhuti for 8 years. uMrs Khuzwayo. Siyabonga sithandwa sami. Besifuna ukucaciseleka kulokho. Into engizodinga kuwena Khodlo ngizodinga ukuthi nje uchaze lonke udaba ade ungichazela lona ekhona umama umchazele ukuthi yini ekwenza ukuthi uzube la namhlanje. Yebo, into enze ukuthi ngibe la namhlanje ngishadile nosisi for 8 years ngineyingane naye eziwu4. Manje usisi uthanda wabuyelana nobaba weingane zakhe oyedwa. Manje lo baba weingane zakhe ngiyahlukumezeka njengoba nje engazuza ukuthi ukhosi kakhulu nalo baba weingane zakhe. Manje sengikhetha ukuthi nje divorce nosisi. Nawu phela uMando noma vele usuqedile uqala ukuthi uDlamini. Cha anjalo. Konjani? Nje uKhuzwayo sishadile naye nje futhi kakhulu for 8 years and then lokho akushoyo hayi ukuthi ngoba mhlawumbe singathandani mina siyathandana ukuthi umntwana lo omunye umntwana lo akhuluma ngaye uno 13 years so nje no 13 years unezinto ekufanele ayikhulume nobaba wakhe. So manje ubaba Khuzwayo akakuthandi lokho sibuye uba ngazuthi yena ngokubona kwakhe ungazuthi siyathandana nobaba womntwana. Kodwa khona Akukho njalo. okay. Mina nje ngithanda yena futhi kakhulu. Ngempela. Ngiyamthanda nje futhi kakhulu. Kodwa ukuthi uthe wakwachazela ukuthi uzizwa kanjani ngalobudlelwano bakho nabo nobaba bomntwana. Mhlawumbe ngithole from wena. Ingane lezi zo4 ezakho noKhuzwayo noma ingane zakho wedwa. Ezami ngedwa ingane. Ingane zakho wedwa. Kodwa uKhuzwayo ngoba phela nomndeni nayo sethe Sekufanele ukuthi ezakhe ngoba phela sishadile vese naye. okay sana sami ngiyakuzwa kahle kamhlophe. So yini lengaka enganele na 13 yenza ukuthi ubaba wengane mhlawumbe i-communication ifanele ivayo kuwena instead of umntwana? Into edala ukuthi umntwana lo no 13 edala ukuthi axhumane nobaba wakhe kakhulukazi ukuthi uKhuzwayo khona izinto umntwana angasamenzeli zona. Yes, so usencamela ukuthi akhulume nobaba wakhe yena usebona ukuthi mina ngiclose nobaba walengane. Okay, siqala ingane ihlala nani Khuzwayo? Yebo, ihlala nathi sisi. Ubaba wazo, okay. Ubaba wengane uyakhuluma nengane. Hayi ukuthi ukhuluma nawe. Yes, ukhuluma nomntwana. Unenkinga ukuthi ubaba wengane ukhuluma nengane noma unenkinga ukuthi umama ngathi usebuyelene nobaba wengane? Ngiyabona sizothi ngathi usebuyelene na ubaba wengane nginenkinga nje yalokho ngoba kancane lapha emzini wami igama lalo baba wengane alipheli. So uzizwa kanjani if umyeni wakho lo uyamthanda ezizwa ngalendlela ezwa ngayo azacabanga ukuthi ubone ukuthi kula divorce? Uyabona ke angikhulume kanje yabo kwe divorce into engezenzeke leyo nto ngoba mina ngiyamthanda futhi kakhulu. Okunye engakusho ukuthi umntwana vese sihlala sonke ndawonye kodwa manje sinezizathu umntwana hayi ukuthi ngoba sithandana kanje mina naye ukuthi umntwana engasamboni ubaba wakhe. Kumele ukuthi akhulume lento afuna ukukhuluma nobaba wakhe and then manje uKhuzwayo ucabanga ukuthi mina ngiclose nobaba womntwana kanti akukho njalo. Mina nje ngiyamthanda nje kakhulu. Iqala nini lento yababa umntwana nokuthi imenze uKhuzwayo angazizwa kahle? Kunixabanisa ke ngisho kanjalo.
yabo nje ukuxabana kwethu sekuno 2 months asazwani kahle mina naye ngisho nasendlini akasekho right usevele nje ayibuyele emsebenzini abingelela ayiqeda ayishonile empedeni asana sikhathi nje nathi inhlobo so manje sengibona ukuthi isikhathi samasenaso Khuzwayo. yebo Ngiyafisa ukuthi uvuleleke nje bosusibizile ukuthi azi umama ukuthi uzizwa kanjani ukuze ngikwazi nami ukuthi get into the bottom of this because if mina ngizokukhulumela izinto engazazi I'm not married to this woman so I don't know exactly ukuthi uzizwa kanjani. Ngiyakufisa ngiyakucela ukuthi ukhuleke ukhulume ngiyazi sometimes ukhuluma indaba zakho akukho mnandi but ukhohlwa amakhamera sifocus kulo msebenzi ekuthenini fanele azi usizwa kanjani and umcacisele ukuthi yini enza ukuthi uzufike esinqomeni sokuthi ufuna ukudivorce. hayi ukuze ngifike mina esinqomo sokuthi ngifuna ukuthi ngidivorce naye ngezwe nje nangoindaba ukuthi bayatholakala bemile benelo imfana emakhoneni manje ingakho ngikhetha ukuthi ngimdivorce ngoba ngenzela ukuthi ngibe saved kanti nalo baba wengane yakhe lo baba wengane yakhe umuntu ongayiphethe nje kahle. Bengisathi ngisalapho bengifuna ukuchaza nti ukhuzwayo uyamsaba ubaba. Hayi ubaba akahlangani nami futhi akahlangani nokhuzwayo uma esuke ezile usuke ezokumntwana. Wena usukumele naye. Angeke usukumele naye wena usuxoxana naye ubaba. Ayikho into esixoxa nobaba ukuthi nje abantu banamanga hayi asikhulumi nje nobaba kahle. Umntwana okhuluma nobaba wakhe mina angikhulumi nobaba. Sikhathwa abantu nje kuphela sinokhuzwayo. Kanti futhi okunye sisi uyazi ekhaya ukhuzwayo kade bengamazi ukuthi ugay. Okay asiqaleni phansi. Ekhaya lami bebekade bengamazi ukuthi ukhuzwayo ukuthi mina ngishade nomuntu ogay. Abakwazi lokho bekade kwaziwe imina naye ukhuzwayo. So umuthi umugay uthi okay. Uthanda abantu besilisa noma uthanda abantu? Uthanda abantu besifazane ngisho ukuthi mina naye siba uthi isifazane. Nawe konje? Yebo kunjalo ngimthanda kakhulu unkosikazi wami kodwa indlela izinto azenza kumina nezindlela zakhe nebehavior yakhe nje useshintshile nje akusayena lo nkosikazi mina engangithi ngithatha unkosikazi okufuna kubo yena ungishintshele nje ngezinto azenzayo. Ngaze ngathuka angithuso ukuthi ugay so umuthi ugay ola lo ngihleli nomuntu wesilisa ekhanda lami angifuni qaba manga ola lo ngihleli nomuntu wesilisa and umuthi ugay ngicabanga ukuthi uthana nabanye abantu besilisa so when you understand so she's a woman. Yes. Okay. Yebo ngilesbian. Okay. Yeah. So iyona lento ukuthi wena usukhombisile ukuthi uyamthanda even though umndeni mungamamkeli kodwa wena wachoose ukuthi ushade naye. Yebo kunjalo sisi. So ikona lokho kwenza ukuthi uthi awuhambe la ekhaya because already usuyiprovile ukuthi uyamthanda lo muntu. Yes ngiyamthanda futhi angiyindawo akekho umuntu ozihlukanisa thina sobabili. Noma umndeni ungamfuni usho ukuthi ugay yonke leyo nto mina ngendaba nalo yonke. So now it makes sense Khuzwayo where you come from nalento leyo ishoyo. Ukhuzwayo ifiye yakhe ukhuluma ngesafety yabo. So if engekho safe ukhuzwayo uchaza ukuthini njengoba kuumuntu wesilisa loyana yena ekwilelo khuzane akuyona uyabona ukuthi kunomngozi mase efuna uma wengane yakhe ngamlimaza ukhuzwayo angithi mosholo lokho. Yebo ngisholo lokho sisi ukuthi nje angalimazeka phela umuntu wesilisa wangampela loyana and uhleli nezingane zakhe so wena ubona kuyingozi kena lokho. Hayi yabonga lapho angiboni ukuthi ngabe angiboni kuyingozi lokho ngoba futhi umntwana lo ubaba wakhe umbonela kude ngoba uyazi ukuthi mina sishadile nokhuzwayo akazi nje azafike athi uzosixazisa mhlambe ezosihlupha into akazi azafike. Okay mhlambe issue lana akuyona kakhulu kunento ukuthi khona into emtshelayo ukuthi nanibuyelene so wena uyafunga ukuthi anibuyelene. Hayi ngiyafunga sibuyelene nje nhlobo. Kodwa usamnikeza isikhathi asikhulume iqiniso ke manje Chumi asikhulume iqiniso kwangempela. Yes. Ayikho into ekukhulumisa nobaba wengane. Ayikho nje nhlobo.
Ukhuzayo nangephika usisusa ayikho into engamkhulumisa nobaba wengane. Ayikho futhi into enza ukuthi ukuze kube ngathi babuyelene nobaba wengane. Ngenzeka ukuthi ukusaba kwakho kwenza ukuthi uzubona izinto engeke kuyenzeka phela ukuba yabo umuthukile izinto uyayihlanganisa ngendlela yakho yabo ubona ngathi izizona kanti cha akuzona. Okay, ngiya-understand sesikulo lo phuzu. Hayi ngingadlula kuyona lento kuphela nje mangase liphele leli legama lokuthi lokuphathwa indaba yalomlisa la emzini wami ngikakwazi ukuthi idlule lento. Uyamuzwa mama? Yebo ngiyamuzwa ukhuzwayo futhi uzoyilungisa kanjani ke leyo nto? Hey, kusho ukuthi ngamanye amazwi indlela engabe ngayo kusho ukuthi umntwana ngoba phela yena usola ukuthi ngithanda baba umntwana. Umntwana ngeke esaya ngiyasaphinda axhumane nobaba wakhe khona sokwazi ukuthi mina naye sihlezi si-right emshadweni wethu. Awu kwanzima ke lokho. Angisoze ngayivuma into kanjalo mina. Ingane nobaba wazo noma wazo. So fanele ikwazi ne-right ukuthi labo bantu bobawuthuza ibe nobudlelwane nabo. Yes. Whether bayathanda nabazali or abathandani. Ngiyacabanga nabakhuzama ungayifaka icasuleni zengane ukuthi awukwazi ukubona babakho ngoba uma wakho fanele asayide nomuntu ashade naye. Yabo. Ndinakhona mhlawumbe ikona ukuthi kuzozwakala ngathi kumbe bengithi yena unginesa ama-insecurities. So mhlawumbe asiye kulento yokuthi uzizwa kanjani. Ziningi izinto ezenza abantu bazizwe insecure ey'ntweni. Ekokuqala kuye kwenze ukuthi ube insecure wena self bengekho abantu eceleni kwakho. Uthola ukuthi mhlawumbe based on ama-experiences obenawo empilweni ukhula and then wagcina usuba nalokho ukuthi uyathemba but awuthembi. Uyayizwa leyo nto? Bese kuba khona le insecurity yenza umuntu osukuzwana naye indlela akwenza uzizwe ngayo by ukuthi akhulume kakhulu ngomunye umuntu ambone ngcono kunawe. And then bese uyabona kusho ukuthi kuphosebe ukuthi ngamluza lo muntu and kusho ukuthi mina I'm not enough for this person. Bese uba insecure futhi. So kule case ke ngizama ukuthola ukuthi yini wena is that the relationship that uma anayo with ubaba weingane or ingane indlela ethanda ngayo ubaba wazo ubona ukuthi kungenza ukuthi labantu abazali abawuthi bagcine bebuyelana or ukhuzwa yourself unezinto mhlawumbe ipast yakhe emenza ukuthi angakwazi ukuthemba umuntu wesifazane emethi khona ubaba weingane. Indlela nje ayicabangisise nje, take your time uyicabangisise. Mina ngifuna ukuyiphinda ngenze ukuthi ukhuzwayo unqena ukuthi i-relationship kamama nobaba wengane, i-relationship kababa wengane nengane ingenza ukuthi umama agcine ebone ngathi beku-right lapha. Okwesibili ukuthi uma wengane indlela amtreat ngayo baba wengane noma akhuluma ngayo kuwena ikwenza ukuthi ubone ukuthi lo sisi usamthanda lo yabhodi. Ukhuzwayo une-experience yakhe ekukhuleni yokuthi ukwathana nabantu begcina bechoose abantu besilisa over yini wagcina sesaba ukuthi vele mekhona umuntu wesilisa angwana losi. Sisi into engayisho nje indlela usisi nje akakhulume ngayo ngobaba wengane iyona into engenza ukuthi ngithi nje ngicela i-divorce. Okay. Sesilana ke sami. Ngicela singayiphiki. Ukhumbule ukuthi wena ocabangayo nokwenzayo akufani noku-experience umuntu oseceleni kwakho. Because in most cases mami kuyenzeka umuntu uthi kanje mina I'm a good person but umuntu oseduze nokwakho uzofeel ukuthi awuyena lo muntu. Because uyena okwenzayo lo good person bakho kumuntu oseceleni. Ukwenza kuwena akusuke kunganele if ngakubeka kanjalo. So silala sikhona. Yini lo ikhuluma nokhuzwayo emenza ukuthi azagcine sefike ekuthenini no ngiyasaba vele ngizokuluza nginokuthi igcine wena kubo wena ungenza kambi angivele si-divorce. Angibeka nje ngilami side. Ngiyamuzwa ukhuzwayo uthi ucela i-divorce. Angiqale nje la kwe-divorce. Kwe-divorce ngeke kuze kwenzeke lokho khuzwayo. Kushaya phansi nje ngonyawo. Ngithi ngeze kwenzeke lokho. Yabo lokho uthi ufuna i-divorce khohlwa. Nakamhlohla ngeke kuze kwenzeke. Ngabeka kanjalo nje sisi we-divorce ngeke. Siyakujomba ekutheni khona izinto ezikhuluma kukhuzwayo ngoba boyengane imenza feel insecure. Kulokho hayi lapho ke akukho engeke ngikukhulume nokhuzwayo ngoba boyengane ngoba ngiyazi ukuthi okay akulula ukuthi ngakhuluma nokhuzwayo ngoba boyengane ngoba mina nokhuzwayo sishadile. So lokho kungaphazamisa umshado wethu. Awukwazi ukwenza ukuthi futhi sixabene asikazi sikwenze lokho. Asikazi nje sisasaba nalokho.
ukhuzwayo nje yena Oyikhandela istory. uthi mina ngibonana nobaba omntwana ngale Uyasikhanda nje sonke into engekho nje leyo into engekho nje into engayazi leyo nto anginayo nje leyo nto mina leyo ukhuzwayo futhi okunye akwenzayo sisi endlini akusafani njengaqala kade sithanda ukushada naye usevele abuye emsebenzini angene nje endlini angabingeleli abeke isikhwama sakhe ngisho nasempeteni nje ukuthi sibe together akasayenzi leyo nto ukuza useshintshile usalelela abantu angisa-understand akashadile nabantu ushade nami so makuthi yena kukhona okwrong phakathi kwami naye yena fanele abuyele kuba abuyele unkosikazi wakhe njengabantu esishadile esithukeda naye kodwa lokho akakwenzi unalokho ulalela abantu esingashadile naye kwedivorce ukhuzwayo ngeke zokwenzeka imema ngasathi akasakuthanda ukhuzwayo ngeke uze udivorce uzohlala hayi ngeke ze ngivume umshado wenziwa kanjani abantu bengathandani mina ngazi ukuthi umshado wenzeka ngeke yabona umshado ngazi ukuthi mina kwenziwa ukuthi yabona ngiyamthanda leya ngeke ngize ngishade ningathandani akwazi kwenzeka lokho sashada ngoba ukhona akubonayo kumina okay okwamkhaza sashada ke naye ke ukuthi sekushintshe phike manje angisa-understand wena ngokwakho nje ukuhloniphana kusakhona ngaphandle kokuthi uyena oseshintshile uyena nje eseshintshile ayikhondla ukhulume mfethu mina cela ungichazele yebo sisi into engayisho nje sisi ngingadlula mina kulento mangase nje igama lalo lisa lapha kwami lingeke lize liphatheke singakwazi ukuthi sixazulule lento sisombulule siqhubeke nempilo njengoba so ingane emifanele kubabwayo ufisa kwenzeke kanjani ingahamba ye kubabwayo sisi nginankinga ingane mhlawumbe in terms of ukuthi share ukuthi ubaba utheni nalokho ngakuphatha kambi because igama phela lizoba khona bakhona izingane zakho oyithathile wena zalo yabhuti angazi zonke zalo yabhuti noma akuzona zalo yabhuti zonke ezu3 ezabhuti loyo eyodwa eyomunye ubhuti izu4 kahle kahle 3 ezandawonye u1 umuphi ohluphayo lo ulowo lomncane ulowo ogcina ka13 years hayi ngiya-understand usamthanda kodwa wena uma yebo ngiyamthanda sisi manje ningasambingeleli uma ubuya emsebenzini indlela nje ukuthi sengahlukumezeka kakhulu emoyeni wami njalo ngilongizwa nje kuphatha indaba yalo bhuti kuphatha indaba yalo bhuti iyona-ke leyo nto nje kuphela kodwa hayi ayikho enye inkinga ngiyamthanda ukumthanda umfazi wami unkosikazi wami ngididekile mina mbukela ngazi noma nawe udidekile yini into yokuqala engididayo kulo mndeni wakho ukhuzwayo ukuthi ukhuzwayo indlela isho ngayo indaba kababa wengane but I'm very much convinced ukuthi ikhona awukwazi ngaphandle mekhona inkinga ekhanda ukuthi ungalebusha into eyodwa ukuthi lo baba wengane kwenzeka kanje but I feel like umakoti uyaphika and ekuphikeni kwakhe ufuna ukusiza ukubamba umshado wakhe kodwa manje akusizakali-ke uma ukuthi uzobamba umshado ngamanga kanti uma ungavuleleka ukuthi yakwakwenzeka kawu2 kawu3 kuzoba easy for the next person ukuthi akwazi ukukhalimisa ekuthenini ungakwazi kanjani ukuthi lo budlelwane bube healthy ekhona la baba nengane yakhe kodwa wena ungabi involve ufocus kulo bhuti oseceleni kwami iyayenza sense asikhulumeni iqiniso okay iqiniso lithi ubaba wengane ukhona on the picture and now uyayidlala iphathi yokuthi ahleze ekhona kulomndeni wakakhuzwayo kodwa wena usucabanga ukuthi ukwenzela for ingane hayi ngoba ukwenza ngenhloso yokuthi uzozusa ubaba ibuhlungu angicela ukubeka kanje mina ngilami iside mina into kade ngithi ngiyayenza bengenzela ukuthi umntwana ngoba ubaba omntwana uyafisa ukuthi abonane nomntwana ngali mina ngisuke namanje ngisaphinda ngisuke ngingekho mina lezo nhlelo leso ukuthi umntwana abonane nobaba wakhe futhi lapho kumele ukuthi abe together nobaba wakhe so manje ngalapho ukhuzwayo uma ebona ukuthi akekho right unayo right ukuthi abuye ezemina sento sami yazi ukuthi nokuthi angikuthandi ukuthi nokuthi angikuthandi ngithemba ukuthi nawe njengomuntu wesifazane
ngithemba ukuthi mhlawumbe uma ungathola omunye umuntu ushade nomunye umuntu, loyo baba angangayibona ingane yakhe. Cha, akekho umzali ofuna angayibona ingane yakhe. Yes. So nami iyona ke into eyenzeka ukhuzwayo nami ayi ukuthi siyathanda nabo umntwana sasandana. Kodwa kucace phela ngingamconfused upartner. Why upartner abe confused nge-relationship yakho nomntwana? Yini leyo yenzayo? Na ufanele kwenze introspection uyi-check ukuthi yini le ngiyenzayo yenza ukuthi lo muntu engizwana naye abe confused. Hayi ngiyakuzwa lapho kodwa engingakusho mina okwamanje ukuthi akayeke ukulalela abantu ngoba one usukhuzwa uyasebenza uyahamba kusena emsebenzini lozo indaba ezikanjalo ulalela abantu akayeke ukulalela abantu makukhona into angathandi akakhulume nonkosikazi wakhe. Yona nje into engayisho kuyena mina ukhuza okwamanje ukuthi akayeke ucabanga izinto ezibhedayo. Uzwele bona? Yebo ngiyezwa sisi. Ungacabanga kakhulu. Kodwa ungawaphikisa ama-instincts akho mekutshela into uzigazi likushiya kulalele lokho. Because in most cases suke kuyiqiniso. Yebo ngiyezwa. And ngiyakusabela kuleya phathi yakho la tuyisho. Ukuthi njengoba ku-LGBT vele abantu abakuthandi uma uzoyenza kanjalo. But asiye la wakwaba nabo wena kodwa ubudlelwane nomuntu before usisi webhayi wawumbanga nomuntu wesilisa. Yebo ngake ngaba naye. Wawina umuntu wesilisa. Yebo wawina. Sure. I think ilokhu uzokuqala ngicabanga ukuthi provide nge-counseling. I-healing because sometimes ezinye izinto obakwa-experience before every time ekhona into ecishe isondelana uba-triggered and you try by all level means ukuthi ivimba ukuthi yenzeke and then kanti usuyamosha kanti mengeke yenze ngaleyo ndlela. Okay. Kwesinye isikhathi usuke ukusense ukuthi okay lo muntu nje benza kanje igazi lami langishiya ngenze ukuthi khona okwenzakalayo ngempela kanti vele khona okwenzakalayo. Okay. Sicela ukufaka ukuprovide i-counseling ukuze umshado wakho uqhubeke ube right. Ngicela ukubuza omunye umbuzo sensitive. Okay. Ukushada umuntu onabantwana abawu4 angijaji njalo moya ngcwele. Ukushada umuntu onabantwana abawu4 wawubona ngathi uzoba safe yini ukuhlala naye decide ukuthi abe unkosikazi wakho forever. Yini ekwenza ukuthi ube neshow ukuthi ngiyaphinda amthanda omunye umuntu wesilisa because that's a sign of being bisexual. Or awunankinga nomuntu bisexual because a part of LGBTQIA. Cha ngibanga nankinga nalokho ukuthi nje ngangimthanda and sesinesikhathi ngibona ukuthi ilokho i-relationship yethu i-right and nayo ngiphethe kahle ngase ngabona ukuthi angimshadi. Ngiyabonga sanda sami. Omunye umbuzo sensitive futhi nalo mami. Mfisa ukwazi ukuthi wena ngempela usanawo ama-feelings abantu besilisa noma you do have just that la umuntu wesifazane iwona ngathi more powerful than ukuthanda umuntu wesilisa because uke waba involved nabantu besilisa futhi wazi waba nabantwana abawu4. Yes, sangathandana nabantu besilisa kodwa manje ke ngakho ke yes ngase ngihlanda ukhuzwa saseshada ke naye ke and then ngalokho ke angisayiboni ukuthi ngathandana nomuntu wesilisa ngoba uhappy. Yes. Usuyazazi. Sengiyazazi ukuthi manje ukuthi ngimephi. Beautiful. Ngiyithande kakhulu kwi-LGBT labantu laba abathandanile wona khuzana nomuntu wesilisa because lo umuntu oneshow ukuthi useyazazi ukuthi ufunani. Angithi uyazi experience umuntu wesilisa uyazi umuntu wesifazane. So mina umuntu wesifazane uneshow ukuthi okay ngincamela ukuba la. So umuntu ongakaze kube ingozi futhi nakhona ekuthenini awumazi mhla wamthola umuntu wesilisa kokwenzakalana. Yayizwa leyo nto. So we case noma u2 ngicabanga ukuthi usisi wethu baba wengane iyamenza ukhuzwa abe like insecure. Ikade ngifuna ukwazi ukuthi yena umqondo wakhe mawuprepareile ukuthi if eshada nomuntu onengane khona baba bengane involve uzoba secured enough yini ukuthi spend impilo yakhe yonke with you having to make sure ukuthi ingane zakho ziyaba nabudlelwane nobaba bazo. Umbuzo wami uyela lapho. Okay. Awujaji nje kahle kahle because fanele uyiprepare phela mongena entweni ukuthi egcineni kuzokwenzakalani ifuture izobukeka kanjani. Awukwazi ube insecure ngento oyifake kuyona ubhekile ngenxa ukuthi usebenzisa uthando bese iyenzeka and then manje uyathuka. Ingane nelingane fanele ibe nabudlelwane nobaba bayo. Siyathanda asithandi. Whether ushade nomuntu straight or ushade nomuntu olokhuzana or lesbian but ingane fanele zimazi umzali wazo. You understand? Lokho kufe. But if wena umuntu okhuzwayo uyifaka kuleyo nto fanele umqondo wakho uprepare ukuthi fanele ukunderstand lokho kuzokwenzeka ukuze ngingamboshi ubudlelwane benu. Okay. Kube healed. Okay. Because we LGBT community wonke umuntu involved bisexually
yonke into nje si right ngayo yonke into. Okay. Yabo, understand ukuthi okay, this is the life you guys are living and it's beautiful. We love it for you guys, but however, siyibheka izinto ezomosha ubudlelwane singayicabanganga isikhathi siqala. Yes. So mina all the best, ngicela ukuthi simnikeze counseling ubhuti because yena ngicabanga ukuthi udinga kakhulu for past yakhe relationship yakhe with usisi lo kwaMpanqa umuntu wesilisa waluza. So vele mekhona umuntu wesilisa in between uzohlezi ethu. Now uyazi into okwadlula kuyona umqondo uhlezi ukukhumbuza ukuthi hey careful yakhumbula bakushiya kanjani. Yabo. So fanele sizame leyo nto ukuthi sihile kuyona ukuze muqala uvula ipage elandelayo ulivula uvulelekile usulindela noma yiphi experience relationship even if that same experience comes back then sokufanele uyibuka ukuthi okay yini efanele ngiyenze ukuze ngingale ngihlangana nento kanje izongenza ukuthi ngicine sengidepressed ekuthenini umuntu wami uthanda abantu abathize. Yebo. Asiyi-protecteni bafethi ngayo yonke indlela. Kubalulekile uyi-protector wena ukuze nomuntu olandelayo seceleni kwakho ukwazi umprotect. So ufanele uqale ngawo ungasebenzisi uthando kakhulu. Yebo. Ngicela ukuthi ningahlukani ungadivorce. Ngiyamthanda umama ispirit sakho ukuthi akahambe like uhleli. Yeah. All the best emshadweni wenu. Usisi okay ubhuti provide counseling nibuye nithandane ingane iqhubeke ubaba wayo kodwa nina nibe happy kakhulu babenganangabi nayo indlela ukuthi angene azalimaza usisi because ne-safety kasisi siyayibhekelela kakhulu. Thank you so much. Bafethu ngaze ngakhuluma ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukubonga for watching this episode till the end. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Mina uMlangeni Makasela nginithanda ibhadi. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.